Ngiyayikhetha inkosi yesabatha uNyazwezulu. Ngingwasemambatheni. Iqhamuka endaweni yaseMpangeni ngaphansi kwezintaba zaSongoya akabonga uNkulunkulu. Ngilapha ke Clermont ngokubheka iphalishi lezingane nami. Siyabonga abantwana benkosi, ngizodla nje ngisheshise nami ngenxa yesikhathi. Uba uNkulunkulu esimemela kule ndawo yakhe ingcwele. Ngiyafisa ukuthi kube kuhle ukuguqa kwami lapha phambi kwenkosi uNyazwezulu naphambi kwabazali bami lapha belele khona uthuli lomhlaba. Ushembe emuhle ezabakhumbule uma ngiguqile lapha noma bese kuhlungini nasekuhluphekeni abathanda ababeke entendeni esandla sakhe. Amen. Ngelinye ilanga amaNazaretha sasingabafana beevangeli sihleli lapha kwaMashu. Kuthe kungoLwesihlanu inyanga iphelile sizohamba siye emakhaya ngoba insizwa zakithi mawuhlele esilungwini inyanga iphelile kubonakala ukuthi ufike ekhaya kubonakala ukuthi cha uyasebenza phela akayibonga inkosi. Wase kuba khona insizwa masimile lapha eDavroad ingeka kwamaphumulo ngokwendawo iyakhuluma ke lensizwa ithi into eningicasula ngawo nina amaNazaretha ukuthi nisuke nithi lo uNkulunkulu wena ushembe nimkhonzayo nithi uNkulunkulu. Nisho kanjani ukuthi uNkulunkulu kumuntu osazokufa ahlulelwe njengani bese nina nimbiza ngoNkulunkulu? Yayikhuluma nje le ndoda indaba yayo ayaze yana komuntu. Sase siyagibela esitimela siphikelele eThekwini. Sabuya ngomsombuluku sizogibela lapha esitimeleni. Uthe maqala sisuka isitimela ehlabele lohlobelelayo yayisithi lensizwa ngicela ukukhuluma. Yayisinikezwe ithuba. Ithi ke amaNazaretha ngizocela intethelelo. Ngokuthi ngithe ushemba kayena uNkulunkulu kodwa namhlanje ngizovuma ukuthi ushemba uNkulunkulu. Ithi ke nami ngoba bekiwe emakhaya ngihambile ngaye ekhaya. Ithi ke lapha ekhaya ngifuyile nginezimali asezu7. Ithi ke sengiphuma ngoba ngiyiphisi. Ngahamba ngayozingela. Ithi ke le ndawo amaphumuli nemgede ngithe kuzingeleni kwami ngenhlahla zaseziyayivusa inyamazane lezimali asizami zayijaha ngasho nami ethi kuye uyabona ngoba uphuma kuona ukuzingela uyayiqonda lento engikhuluma ngayo. Uthi ngathi kuye zayijaha lenyamazane ibaleka lenyamazane yaze ongena emgedeni. Uthi ke nami ngangena emgedeni ngayilandela nezimali asizami. Uthi ngize ngafika endaweni la sekumnyama khona ngabona ukuthi ayikhona angiyibize zibuye ngoba sekumnyama phambili. Uthi the mase ngiyophuma emgedeni uthi lapha sengiyophuma khona emgedeni sihlangana nenyoka indlondlo sayimili sibheke phezulu kanje zase ziyayijaha lezimali asizami zithi ziyayishaya yayishaya zonke zo7 kanye zakhasha amazenze ngaleso kuzosikhathi. Uthi kwase kubhekana mina nenyoka. Uthi ke ngithandazile ngathi glory to Jesus, oh Lord, take your position. Uthi kodwa ingazi qhamuka imvala kaMariya ongelekelela. Uthi ngikhumbulile ukuthi ngike ngiwezwe amaNazaretha esitimeleni athi mawunenkinga wobiza ushembe. Uthi ke ngase ngithi shembe uma uNkulunkulu yehla ke manje ungelekelele naku ngizokufa ngifele emgedeni ngathola ngisho umndeni wami. Uthi ke ngithanga ngaliqedile lelo gama ngabona ukuthi mangibheka ezulwini ngabona qhamuka indoda yehlindiza njengenyoni. Uthi yathi mayifika le ndoda yayisima phakathi kwami nenyoka yayisiphenduka ngemino yayo emibili yakhomba inyoka ithi kwaphuma umlilo emnweni yayo yashala inyoka yahlala phansi ngaleso sikhathi yaphuza impukane. Ithi yayisiphenduka le ndoda ibheka kimi yayisithi sawubona mntanami. Uthi ngavuma wathi uyangazi mina wathi baba kangikwazi wathi mina ngushembe uphombela phuma manje lapha emgedeni uyotshela abantu ukuthi uhlangane phi nami. Imana efihliwe
lakithi uma kuzoyekwa kuyothandazwa emzini womuntu umuntu ecela umthandazo wayethi umgcotsho wemshumayelo wesakithi othandaza ekhaya unxusa ingilosi noNkulunkulu lethonga lakho ukuthi likuphelezele niya kulowo muze niyothandazwa ngoba nili kuyoshumayela niyoxazulula inkinga yakulowo muze niya kuwo. Sake sabizwa komunye umama ngo2014 sehla senyuka lapha eDimeleni wayesethi lo mama ngiyacela abantu abami ukuthi nifike lapha nami emjondolweni wami nizongithandazisa. Sase sihamba singabafana bevangeli bayazi ke abafana baselapha ekhaya kwasethiwa avula incwadi yathi incwadi themba njalo njalo kuJehova ngoba kuJehova khona amandla angapheliyo. Yathi incwadi khona nogula uphathi kwenu na akabuza amalungu ebandla amthandazele amgcobe ngamafutha. Yathi incwadi nicebani kuJehova njengamanje abaphakama komndeni babike ukuthi yini la bacela bazothandiswa kuyo manje. Hayi amakholwa namhlanje ngoba mayize emzini womuntu ayeli kuyolanda indaba zomuntu ayethi uma ebuya umuntu ebuye nosizi lawo seyophuma ethuka abantu ahambe eshumayela ngalezo zinto zabantu. Bolile njalo wena awuyiboni kodwa. Wayesephakama lo mama uthi ke lo mama batabami ngingowasenkandla lapha engiqhamuka khona uthi ke batabami ngangiganile umyeni wami wayesebenza kahle nje eseGoli uthi ekuhlaleni kwami sahlala ngahlala nginezingane uNkulunkulu embusisile ngengane wayesumyeni wami esengilamanisa angikhulumi njalo indaba yakho mina ngoba wena awufuni umyeni wakho ukuthi aganwe kodwa lo muntu njengoba umnqabela ukuthi agane wabiwa kwathiwa wena mfana nje obukhula uzohamba uyovusa indle kwaMasibanibani ngoba indle kwaMasibanibani ayinamuntu waza lamantombazana odwa ngakho kuwena mfana ozohamba uyovusa le yandlu usufikileke wena usungena uvala umnyango sefuna ngaganwa ke manje lifike kwabo ngenxa yakho athi umuntu uyoganwa mfile ifake phela. Uthi lo mama wayesengilamanisa umyeni wami uthi kuhlale wahlala abantu abami wayesayithola umyeni wami ingane yomfana umnakwethu wayithola ingane yomfana uthi ngithe ngihlele ekhaya wase kufika umngane wami njengoba nawe unomngane wakho nje uthi ke lo mngane wami wemngane wami uyazini ukuthi indodana yakho njengoba ilusa lezi inkomo inethwa zimvula yenza yonke into ilusa lezi inkomo akuselona ifa lawo leli na. Uthi ke ngase ngiyambuza ukuthi usho ukuthini musho njalo uthi phela ukhumbula mngane wami ukuthi wena lapha ekhaya ungena ungeseyona intombi umnakwenu lona ungene seyintombi inkosana ivele entombini. Hawuthini kimi wena kunjengoba ngikutshela nje pho ngizoyithini mina lento hayi kulula njengoba nakuwe kwathiwa kulula nje kodwa kuselula namhlanje. Uthi ke lo mama ngizokwenza njani wathi mina angithi uma yeye lapha emasimini eyohlakula uyishiya ingane ilele lapha endlini uthi lona yebo uthi ke mina ngizokunikeza umuntu wedipha lo muntu wedipha uzofaka engcenceni yengane izothi ingane manje yavuka uzoyivusa uyincelise lengcence ufake lo muntu wedipha upoison. Uthi ke yangena lento enhlizweni yami wanginika uthi batabami nengampela wathi umnakwethu ehlakula ensimini yavuka ingane ngawuthatha lo muthi ngawufaka engcengce yayo ngayincelisa yancela ingane kanti yazi sincele kokugcina. Uthi ke yancela lengane wathi uyeza umnakwethu ingane yayisikhala ukumaye maye wasegijima kwenze njani enganeni wathi uyibamba ingane yaphelela ezandleni zakhe. Uthi kwase kufonelwa umyeni wami eseGoli kwathi ingane idlulile emhlabeni ngendlela engaqondakali wathi hayi ngoba besekuncane kuthatheni ningakuyisi kubelungu vele nikuthathe nikungcwabe sengiyobona mina mangibuye eGoli ukuthi ngenza njani. Yathathwa lengane yanqatshwa uthi ngihlalile batabami emzini ngisho kuwele njalo sonakali kuthi hlukane lokunokala kwakho yikona.
uthi ngihlalile lapha emsini ngahlala abantu abami kungaziwa ingane yomyeni wami ukuthi yabulawa yini. Uthi sithe sihleli kunjalo kuhambe kwahamba ithi ngithe ebusuku ngilele kwaqhamuka ingane iyomfana ngiyibona inuka umzimba wonke. Ithi mama ngicela ukubuza ukuthi wangibulalelani ngangenzeni kuwe. Uthi ngaphela abantu abami ngoba yayisifika ngishemini kwangasahle ngisho ukudla sengihleli nginjalo isifika kimi lengane ngishemini kwase kuza umngani wami omunye wathi wemngani wami yini waphelele ingutsheni kanjena kwenze njani. Ngathi hayi uzungangiphathi. Uyabona le nkulumo ekhulumayo uthi abangakuphathi ngoba ikushisa nawe nomunye izomshisa nje usazoyixoxa naye. Ixake wena mnikazi wayo nje. Uthi ke lo mama ngathi usungayixoxela lento engizoxoxela yona wayiselanda lokulanda uthi ingane yomyeni wami ifika kimi manje ngishemini ngoba ngayibulala kanjena. Wathi uyabona waphuma lona waxoxela abantu yaqala indaba yaxoxwa esigodini yaqala indaba yaxoxwa emndenini. Uthi ngabona ukuthi umyeni wami uzongibulala uma ingeswa lento. Uthi bantu bami ngasuka leso nahlenkandla ngeza lapha eThekwini kwaMashu ngazohlala lapha ngashiya ngibulele ingane yomyeni wami. Uthi njengoba ngikhahlazwa zitimela ngashiya umendo wami umuhle. Bangaka abantu abazevathile ingubo ezimhlophe kodwa ukukhohlakala kukubo ukungcola kukubo beManazaretha sibe sithi silandele uNkulunkulu. Uyabona ukuthi lento oyenzayo ihudulela igama leonyazi lwezulu phansi na. Kuthiwa angani noma beya esontweni kodwa bayuphatha umuntu. Angithi ufika kuqala nje esontweni ngoba ubekela abantu imbhulelo abantu baphathwa zinyawo nje lapha esontweni uwe. Awuyeki lento imbi bantwana benkosi funeka siyeke uma sisekholweni sibe sabantu abaqondayo ukukhola ukuthi njengoba silapha sizofunela umphefumulo. Uyabona nje ubuyenza lento oyenzayo ukhanda icala einganeni zakho uzothi uma ufa bese uthiwa buyele emhlabeni uyolungisa lento owenzile uthela usize ngeingane zakho ngoba uyisidalwa esimbi esahamba sinukwe emndenini uthi uphethe umuthi ngesandla ubulala abantu bomndeni wena njalo. Senzohlala phansi mfundisi isikhathi sihambile kodwa Manazaretha bengifisa ukusho ukuthi akasikufanele ukuba ngamakholwa. Singabe ngamawuwa nje agqoka ingubo ezimhlophe. Sibe ngabantu abathi abantu masibukwa bethi nami impela ngiyathanda ukuya kule yankolo yakwaShembe ngoba bebona ukulunga nokuthandana kwethu. Kwakukhona indoda indaba yami yokugcina. Kwakukhona indoda eyayumzingeli. Iyaphuma le ndoda yayozingela. Ekuzingeleni kwayo yayisifika ehlathini ifica ingane noma ichwane lengwe. Yayisilithatha le ndoda leli chwane lengwe yawazi yalibulala. Yabuya yana lekhaya. Unkosikazi wayo nezingane zalo. Yathi namhlanje ekuzingeleni kwami ngibuye nansi ichwane lengwe. Hawu uyabona yebo baba iyothi ngakhula lengwe iyongibulala kanye nezingane zami. Kungcono ukuthi uyiphindesele lapho uyithathe khona kube singahlala nayo lapha egcekeni. Ithi ke lento cha ngeke ngizoyifundisa ukuthi kuphilwa kanjani njengalezi imali sizame ezinye ezikhona lapha egcekeni. Ngizoyifundisa ukuthi kuphilwa kanjani ngizozingela ngayo. Wathula unkosikazi wathula wabuya ngelinye ilanga wathi baba ngicela namhlanje ukuthi ukhetha lesilwane sakho noma ukhetha mina. Yathi le ndoda uma ungabe ubona ukuthi ngizosilahla lesilwane ngamane uhambe wena. Ngeke ngize ngisilahle lesilwane sami. Wayesiyaxoxa lo mame nezingane zakhe bahamba bayishiya le ndoda. Yasala yodwa egcekeni nalesilwane sayo nengwe yayo. Yayikhulisa lengwe yayo le ndoda. Kwaze kwafika isikhathi sokuthi ihamba nayo nezimali sizayo iyozingela nazo. Ekuzingeleni kwayo yayiyondla ngoba ingwe bayazi abangcola ukuthi ingwe igijima kanjani. Yayiyondla ingwe ngoba iyona yayisidlula lezi imali sezinye isibambele inyamazana ngoba yayisifundisile.
ibuya nenyama zonke izinsuku. Ingwe kidla inyama. Yahlala le ndoda nalenyamazana kwayo kuhle. Nalengwe yayo. Ithe isuka lengwe engabe sayifuna lezi imali sizayo. Lapha egcikeni yayisifuna ukuthi kube yiyo yodwa. Yayisiphufula mayibona lezi imali yayixosha lapha egcikeni. Sahamba lezi imali lapha ekhaya. Yasala yona nomnikazi wayo. Yaqhubeka yamondla lengwe. Yambambela inyamazana bebuya bedla nawo bobabili. Kwahamba le ndoda yaphelelwa ngamandla. Yayisigula ihlala phansi ayisakwazi ukuyozingela. Ingwe ke iphila ngenyama. Ayisakwazi ingwe uyihambela yodiyozingela ngoba phela umnikazi wayo akasakwazi ukuhamba useyagula. Ithayilele le ndoda ilengisa ingalo kanjena yayisisondela eduze kwayindlu yayo ingwe yayo yakhotha lapha esandleni ulimi lwengwe ke lurafi yathi miyikhotha kwasala kwahwayeka. Yabuya futhi lengwe yaphinda yathi yamkhotha kwaphinde kwahayeka kwavela igazi. Yayisibona ingwe ukuthi kanti unegazi lomuntu ukudla kwami nje lokhu. Yayisiyambamba. Iyamudla yamqeda imqedela khona endlini ngoba wangasangena emakhelwane ngoba lengwe yayingasafune umuntu egcikweni isifuna yona nomnikazi wayo kuphela. Bayibona amakhelwane isiphume ngaphandle isithamela ilanga igcwele igazi. Base bebiza amaphoyisa ukuthi sibona ingwe kasibanibani laphana iphuma lokho ehlele endlini yena siyibona igcwele igazi. Ayisefika amaphoyisa akwangangeneka waphoqa ukuthi ayidubula lengwe. Ayisengena ngaphakathi afica kusela ikhanda kuphela amathumbu egcwele ngaphandle imudle yamqeda. Akhona amakholwa. Manazaretha. Kukhona abantu abayakholwa njengoba silapha esontweni nje. Abancamela ukuthi balahlekelwe ngabantu abazobasiza ezimpilweni zabo. Ngoba kumnandi ukudla isono ngoba ehleli nesono. Isono kebusimnandi ithi inkosi ilanga isono ayikho into edla umuntu njengesono namanzi ebhetha walutho. Babaxosha laba bantu ukuthi abasuke eduze kwabo kuze besale bedla isono. Mawuthi uyamkhuza umuntu uyayibona lento oyenzayo ukuthi akufanele ukuthi uyenze athi usuyitshela ukuthi ungcono wena ukholwa kakhulu akuqhelekise eduze kwakho ngoba ufuna ukudla isono. Abanye abasazwani nabanye abantu ngoba baqonywe ngamakhosikazi abantu. Usaphila impilo yakhe yedwa. Udla isono. Abanye abasezwani emndenini yabo ngisho ekhuzwa usuze waphuma ekhaya wahamba wancamela ukuthi uhambe uyoqasha uyoqashela ukuthi ngoba ufuna ukukhuza ukuthi lento yenzayo ayilona iqiniso lokuphila. Wancamela ushiya abazali bakho wahamba ohlala emqashweni. Wancamela ukuhlukana nomndeni wakho ngoba ukutshela iqiniso awukufuni ukutshela iqiniso wena. Kukhona abantu abafakwe ngabanye emsebenzini kodwa namhlanje abafuna kubabona labo bantu. Abantu abakusizile ngangazi ukuthi mina umuntu uyakwenyanya kunyanyela ukuthi umfake emsebenzini. Umuntu uyakwenyanya lapha esontweni anyanyela ukuthi unekhono ukuthi wazi ukugida. Uyakwenyanya umuntu lapha eManazarethini abaye bethu akwenyanyela ukuthi wena uhlabelela kangcono kunaye. Akwenyanye nje. Umtshela iqiniso. Athi umuntu umfaka emsebenzini athi angazi ukuthi umuntu ubonga kanjani. Isho ukuthi lonto. Unothando omkhulu li unomusa
Nkosi bengifuna ukusho kuwe uthi wena usuhlukene nomndeni wakho buyele ekhaya wena usuhlukene nodadewenu nabafowenu ngenxa ukuthi bakhuza kodwa buyele ekhaya buyisana nabo ngoba leyo ndlela oyihambayo ngeke izikusize uyoma wedwa ngoba usumuwedwa siyokudla isono size sikuqede uyela kwaba kwenu ngeke kukusize ukuthi ube lapha esontweni ume phambili kumnandi lapha kithi ezinsizweni ukuthi siyashumayela kuphela kodwa emakhaya kugezwe izandla ngathi uthi ungamuzwe shumayela esontweni kodwa ekhaya akafuneki umuntu ohlombe likhala kanye uthi ungangitsheli ngalowo mina hawu bafowethu sesisenkolweni namanje sisakhulunywa kanje ngathi uyozisola wedwa asihlobo se obasethu ungasho namhlanje ukuthi ngimzizwile uNkulunkulu namhlanje ngimzizwile uNkulunkulu ake ngixoxele indaba ngiyaxolisa sekugcina kwathi bantwana benkosi ngolunye usuku ngo1959 angisho njalo ngixoxela indoda yezwe lakithi ke kwaMthethwa isibongo ithi babeselinda ngiyikhuluma lento msomi ithi babeselinda elinda ngo1958 ngaleso sikhathi uthi kwakhangiwe inkosini yamaNazaretha ilanga lamalanga kuhlale phembu kwalo belothe nje bengazile ukuzobika insizi bebuka ukuhle nokukhazimula kwenkosi uthi mathi mabefika enkosini uthi yayisikhuluma inkosi ilanga ithi ke maNazaretha ezweni elithile kwakukhona indoda eyayiganiwe inomkayo ngelinye ilanga lendoda yayisithi umkayo ebamuhle emthola umntwana womfana ithi ke lo mntwana wathe nezinyanga ezimbili ithi inkosi ilanga wayeseyadlula unina wakhe emhlabeni eshiya lengane nezinyanga ezimbili uthe sehambile lo nina yayisisala le ndoda ikhulisa lo mntwana wayo le ndoda ke uthi ke yayifuye imalasi yayo ithi yayisifundisile le malasi yayo ukuthi umntwana unakekela kanjani udlalisa kanjani ufuzwa kanjani ithuma ngisho esitolo nasekliniki mawufuna ukuthi yolanda izinto zezingane yonke into ezidingo zale ndoda yayisithuma le malasi yayo ngoba umntwana wayesemncane ingesenayo omunye umuntu ephila naye lapha egcekeni ithi ke inkosi ilanga lamalanga ngelinye ilanga wasuka lo mnumzane wahamba nalengane yakhe nale malasi yakhe eyotheza lo mnumzane wayisebona ukuthi ngeke ngingene lapha ehlathini nalengane yami wayisetshela le malasi yakhe ukuthi ayigade lengane yakhe lapha yena ngoba usangena lapha ehlathini uyotheza ithi ke inkosi wathi mayibuya lo mnumzane wabuya imalasi igcwele igazi ithi wayengayibonanga wathi mayiqalaza ingane wangayibona wayisethi le malasi kusho ukuthi simbulele umntana wami kanti ithele malasi uma ihlele lapha kwasekuqhamuka isilwane esasifuna ukuzodla lengane ithi ke inkosi yayiselwa le malasi yalwa nalesi silwane yabona ukuthi ingathi izosehlula impi yayisithatha lo mntwana imbeka ngale nje kwegquma yabuya yazolwa lempi nalesi silwane ithi ke ngenhlanhla yasinqoba lesi silwane yasibulala uma umnikazi wemalasi nomnikazi wengane efika lapha ufika ukuthi inja imalasi yakhe ibomvu igazi ingane yakhe akayiboni wathi lenja iyibulela ingane yami wayeseyithatha eyikhunga ngentambo esihlahleni phezulu ithi wathatha isagila ithi inkosi wayishaya le malasi nangocelemba wayigenqa kuthe sekusele umndondo wokugcina wezwa ukukhala ingane ngale kwegquma waseyishiya ephuthuma eyobheka lengane ekhalayo ngale uma ifika ufica ingane yakhe kanti lapha wayisethatha ingane yakhe uma ibuyele emuva hawu kanti nasi isilwane esifile lenja sengishaye kangaka kanti bivikela umntwana wami kulesi silwane na
yayisola le ndoda yayisiphuthuma ithi esihlahleni iyokuthula le malasi yayo ebiyithanda kodwa kukhona into eyayenziwa ile malasi ilenga kanjalo eyishaya eyigenca ngocelemba yayinyakazisa umsila ithi kodwa mina ngiyakuthanda lolu thando lujulile alunamandla yathi le ndoda ithi yagijima yayethula angengandi kakhulu ngiyabonga kobaba umfundisi baba bavangeli bashumayeli benkosi omama bekhokheli cha ingane nje yakiyeni lezi zenu lezi nathi njobe ibhibhidla njengeingane sincela kuba bagcotshwa baba benkosi laba ngiyabonga abantwana benkosi cela uNkulunkulu lapha khona nabafowethu makukhona singenzanga kahle aselekelela asipheshele einkonzweni zesabatha uNkulunkulu ayilobe lenkonzo okugcina bese ngibonga nje omama balapha ezweni lakwaSwayimane nobaba ngiyanibonga sanibonani makholo.